leyo mfundiso ngoba isindisa umphefumulo wakho phakathi koNkulunkulu. Haleluya. Yebo. Abahamba emthethweni yami. Kodwa laba baphula izimiso zikaJehova bangahamba emthethweni kaJehova nakalokho kwesikhuthaza lokho makhenani kaHamu bantu bakaNkulunkulu endaweni zonke lapho elofinyelela khona lelizwe kuba masihambe phansi kwemthetho esibekelweyo uhulumeni wethu singahlukani nenhlanzeko njengoba sikhunjuziswa njalo endaweni zonke nasenkozweni lapho khona umzalwane kaNkulunkulu esigcine uhlanzekile phakathi koNkulunkulu. Haleluya. Yebo. Bangcolisa amasabatha ami. Noma sikulezi insuku sithi abakhozi asinabo ngokwenyama kepha ingilosi khona ndawo zonke silihloniphe isabatha likaJehova uNkulunkulu singazingcolisi ngesabatha ngoba umthetho sekade bafundisa abaholi bethu basalwane siyawazi umthetho wesabatha bayisabatha lisho ukuthini empilweni zethu. Ngakho ke noma sisemakhaya nabantwana bethu masiligcine isabatha singaloni phakathi koNkulunkulu. Haleluya. Yebo. Ngokuba inhliziyo yabo yahambela izithombe. Ngoba banamathela ezithombeni bamkhohlwa uNkulunkulu ke nathi noma kunje bantu baNkulunkulu asingakhohlwa ukuba uJehova ukhona. Izilimo lezi izivinyo zokukholwa kwethu kuba siyakumthanda uJehova ebuhleni siyakumthanda uJehova noma silingwa abantu baNkulunkulu. Haleluya. Yebo. Nokho iso lami ladabuka ngabo. Njengoba esibona uNkulunkulu banamhla sikhathazekile asisakwazi ukuhlangana ezindlini zokudumisa iso likaJehova liyasibona uNkulunkulu banapha abazalwana behlezi bedabukile basendlini bevalelekile kepha bayalazi isabatha bayisabatha limisangwa umuntu kebisabatha likaJehova. Haleluya. Yeah. Ukuze ngingababhubhisi. Ukuze singabhujiswa ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu abezileyo ukuba behambe ngeyalezelo zakhe ukuze singabhujiswa ngani ngoba uma thina sikholwa isesilazi iqiniso sibuye silaphule esiyaweza ukuba uJehova engakhawulezi ukuba asiphilise noma asindise umhlaba kepha masizigcina ebunqeleni uJehova uyakusisinisa ngokusheshsha abantu baNkulunkulu. Haleluya. Yeah. Futhi angibaqedanga ehlane. uNkulunkulu ke uma engazange abaqeda abaIsrayeli abasebephula umthetho kaJehova benamathele ezithombeni nathi ke ngeke avume uNkulunkulu ngoba singumsebenzi wesandla sakhe uJehova sizokhulekela ukuthula kunjalo esindlu yamasu kuba abazalwane bazi kuba noma ngabe lapho likhona ingozi kamqalisi nibhekile ingozi ngeke nibhekile lapho likhona ukuba niyaligcina niyalihlonipha isabatha likaJehova uNkulunkulu. Haleluya. Yebo. Kanti ngathi kubantwana babo ehlane. Yebo. Ningahambi emthethweni yawo ihlobelo. Yebo. Ningalaleli kuzo izahlulo zabo. Yebo. Ningazingcolisi ngezithombe zabo. Singazingcolisi ke ngezithombe ngoba azinakusenzela lutho izithombe zalelizwe kepha abantu baNkulunkulu masenze inhlanzeko nokuba esakufundiswayo ngabaholi sikubambisisile bantu baNkulunkulu ilokho ke bazalwane awuyawenza ukuba njengokusho kwakhe uJesu ethi nina anisebona bezwe kepha nina nosawuthi weswe phakathi koNkulunkulu. Haleluya. Isaiah 26:20. Yeah. Isaiah 26:20. Engigcina ngayo bantu baNkulunkulu besisemthandazweni bantu bakaJehova nani lapha emakhaya nithandaze bantu baNkulunkulu manje kanjalo nabantwana benu amahora wonke niwathandaze njengoba enjalo 12 vusa abantwana nithandaze kuJehova bantu baNkulunkulu hora lokuqala nihlabelele njengomthetho nithandaze uNkulunkulu uyawusilalela abantu baNkulunkulu. Haleluya. Yebo.
Afunda incwadi kaIsaiah 26:20. Yebo. Uzani bantu bami, Wozani bantu bami. yenani ezindlini zenu. uJehova noma sisezindlini unathi uJehova singathi sisodwa ezindlini lapho ekuthiwe sihloniphe khona uJehova ukhona lapho uyasibona abantu baNkulunkulu. Haleluya. Amen. Yebo. Izivalele ngaphakathi. Sivalelwe ngaphakathi ezindlini zethu umthetho. Sivalelwe ngaphakathi ezindlini zethu umthetho uNkulunkulu awunikeza amakhosi wethu azama ukuphephisa izwe lonke. Akubona ukuba bese ukuba singanyaka kodwa kusindiswa thina. Amen. Lo mthetho masumukele ngezandla zombili ezindlini zethu la sihleli khona sazi ukuba lelizwi elithi masihlale endlini akubona ukuba siyavalelwa kepha ukuba sisindiswe imiphefumulo yethu phakathi koNkulunkulu. Haleluya. Amen. Yebo. Izithukusa isikhashana. Okwesikhashana sisezindlini zethu bantu baNkulunkulu uJehova uyazi isikhathi nomzuzu ayakusikhulula ngaso kulolu bhubhano olukhona emhlabeni. Ngakho ke esithi nathi singabakhonza endlini yamazwi sidlulisa lo mlayezo ukuba abazalwane bazizwe bephephile noma bengasiboni ngokwenyama kepha imimoya yethu sikhuleka njalo emzinkozo sithi bantu baNkulunkulu niqine idolo ningaphelelwa amandla okwesikhashana nivalele esindlini kepha nizophuma abantu baNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ngakho ke sisayo emthandazweni. Woza Jesu woza songimemezwe enango usiwoza Jesu woza esongimemezwe Jehova mnini mandla mdali wezulu nomhlaba egameni lakho. Nkosi yami Jehova siyabonga sibonisile lolusuku lwanamhla lwesabatha. Nkosi yami kube njalo endaweni zonke. Iso lakho Baba lingakhathali ngokubabhekelela abantwana babantu emhlabeni wonke namakhosi akithi Baba. Nkosi yami nohulumeni wakithi Baba imizamo yonke hayenza ukuba asindise isizwe sakho. Bapha amandla njalo Nkosi yami nokuhlakanipha konke abangasindisa abantu bakhe emhlabeni wonke. Siphe ithemba elingapheliyo Jesu Kristu. Siyabeka kuwena amahluleli wethu Nkosi yami. Bagcina abantu bakhe endaweni zonke. Kungabibikho Baba ukulahlekelwa kwemphefumulo abantwana babantu Baba basendlini balalela imithetho yonke abanikezwa yona. Nathi singabakhonzi siphathi komzi kaJehova simemezela lelozwi elimenyezelwayo uhulumeni ukuba abantu bayiphathe kahle bangawudeli umthetho abawubekelwe ukuba basindise impilo zabo egameni likayise uJesu Kristu. Nkosi yami uNkulunkulu nabanezifo belele emakhaya uJehova kelula isandla sakhe baphile Baba ukufa konke kwahlula imikhuhlane ephumile esweni Baba nayo icorona Baba. Qeda isizwe sakithi Baba uNkulunkulu wena wedwa onamandla kusindisa Baba. Nkosi yami njengabaIsrayeli wabasindisa Nkosi yami bevukelwa izifo sobe singalapheki kepha wena waba uNkulunkulu ophilisayo namhla Baba. Siyakwethemba Jehova. Philisa abantu bakho nohulumeni wakithi umnikeza amandla ukuba tholakala ikhambi lokusindisa imiphefumulo yabantu babantu abantwana babantu ezweni lonke Baba. Nkosi yami somandla olungileyo ibandla likaMoya Ingcwele endaweni zonke lapho bekhona abantwana babantu uJehova benabo abasikelele bafikele kuwo konke ngegama likaJesu Kristu Nkosi umsindisi. Amen. Baba wethu sezulwini malihlonishwe igama lakho. Muso wakho mawuzi intando yakho mayizwe
emhlabeni nasezulwini. Siphe namhla odlakweni thethelela amacala ethu njengoba sibathethelela abanye amacala kithini ungasingenisi emlingweni kodwa sindise ukubi ngoba umbuso wakho amandla nobukhosi makuze ube